Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha inamba u9. Ukuphupha unamba 9 kuvame ukuhlotshaniswa nokuqeda isigaba empilweni yakho noma ukuvala okanye ukuphetha okuthile. Lokhu kungaba ukuphothula umsebenzi, ubuhlobo noma ukuqeda okanye ukuphela kwezinkathazo. Ukuphupha unamba 9 kungaba uphawu lokuthi usulungele ukujula noma ukuthola ukuqonda okungaphezulu empilweni yakho. Ukuphupha le namba kuvamise ukuhlotshaniswa nobuhle. Kuyenzeka-ke futhi ukuphupha unamba 9 kube uphawu lwesifiso sokuba nethonya elihle kwabanye. Kuyenzeka-ke ukuthi iphupho likutshela ukuthi kufanele ube nokubekezela futhi uqhubeke nezinto ozenzayo njengoba ukuphumelela kungase kube seduze. Siyabonga, nisale kahle.